Igama kuphaka isibongo wanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uphaka uthi akweyini ingcwele ebhuqa imizi abafokazana ngothololodo likamentshise ithuluza ngahambi nalo ngilifica ensimini uqhamu uxakile kusazoshuba kusangezeka noma yini ngumafavuke njengedangamane ngunogwadobhadwa ayikhulula umfuka amakhandakhanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elesithathu lenkosazana Dama lingashi busika nehlobo kukude la kusayiwa khona wena onyanya ofokofo ngeke ngizwe ngempatha kushubileke manje nangisemakhaya kunodaba engithema ngiluzwa la ngithinta ukhumbuleke ukuthi thina sivikela abantu noma yini into emisleader noma econfuser noma elwa nezidalwa zabantu isitha kumina leso ukhona ke bandla kulezi inyanga ezifufusayo khona ngengayizwa ikhuluma into engayazi kodwa ngayixolela ngabona ukuthi hawu bandla shem ilabantu abathi babethola iplatform umuntu mayisezokhuluma into kanti lento angayazi ayikhulumayo yes iyawenza umonakalo kubantu abazothi bamlalele kodwa ke cha bandla ilezi nje ezifufusayo angenaka umuntu bafethu othi bezongena ngingene ngizodlala angizili kuzodlala ngoba ngibhizi kakhulu ngilana nje eplazini edamini lamakhandakhanda ilapho ngikhona nje ububona nje and kuyasetshenzwa kulungiselelwa umhla ka 14 October kwi-music festival ekobe kusuke ngishaba phesheya kwezilwandle abo bebe khona mangaphendula ikhamera nje kancane before ngikhulume ngalenyanga ukuthi ibhede yathini ake ngiqale ngiphendula ikhamera ngikukhombisa ukuthi kunjani bengabe kunje nakho nje ilona iground leli esiyobe sikulona ili ground istage ikhona lapha ya la kuyobe khona istage sikhona lapha phezulu njengoba ubuyibona nje imshini imba imshini igijima ila kuzobe khona kuhleli khona istage esibiza u200,000 without sound system ila kube kuhleli khona istage lapha la kugijima khona ama-TLBs yes la gijima khona ama-TLBs ikhona ke kwesikamakhandakhanda njengoba ubona nje uyibona nalezindlu ngiphindileke khona ezinye ke izindlu njengoba imshini iduma kanje khona ezinye ke izindlu eziwu4 engizakhayo enye yezindlu engizakhayo efana njengale uyayibona lelapha ya ngale nje la khona imoto ngakha enye indlu enjeya yes bese ngakha no 8 corner ngoba sengabajwayeza abantu bamakhandakhanda ukuthi bengabe befikile kufuna bafike babe nezindlu la khona bezophumula khona bahlale kosofa ba relax ngizowakha izindlu ezifast nje ukuze mase befikile abanomakhandakhanda bafike bakwazi ukuhlala khona so kuyaphuthuma ke nje ubona nje ukuthi kahle kahle njengamanje konakele ukhumbuleke ukuthi igama kuphaka isibongo wanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uphaka nje uthi akweyini njengoba uyibona nje imshini kunjeya sekuphela isonto lonke igijima lemshini yo2 nje uyibona igijima kanje sekuphela isonto lonke igijima lemshini uyazibona nazi nemoto zami zipakile lapha ya bengithi nje ake ngivezele ukuthi hayi ke 14 October ibuqala ubhuka isick leave ibuqala ubhuka ama holiday wakho ibuqala ubhuka isikhathi sokuthi ukwazi ukuba khona wena nje namfethu lapho ukhona ngiphethe abaculi eyobujabula nalabo futhi abanomakhandakhanda ngizobakhombisa ukuthi into engayisho beqala bebathola ngisayimele namanje ngiyofa ngivuka lapho nikhona lapho ni izitha zeni izitha zami ingawo ngithi ngamanje wonke umhlaba abalandeli bomaskandi abalandeli bobani abathandi bomculo kobe kuphelelwe la mhla ka 14 October njengamanje ke indaba ke ithi ngizwe enye inyanga la ihamba ishutha inyanga ngizothi inyanga phela ngoba nalezi zinto lezi ezibiza ngezinyanga siyaphela siyahloniphisa sithi zinyanga nakububona ukuthi kahle kathi sidididi nje lesiya kodwa phela ngoba uthi uyinyanga sosho njalo kodwa deep down nje akuzona izinyanga lezi zinto lezi izinto nje ilala ivukisha uyindlala mase ziyavuka ziqhamuka ne concept mase zithi zazi kakhulu lenyanga iyenza into engenziwa ukubone bengabe umthandazi noma umuntu okusizayo noma inyanga yakho ithi yokulahla isilwane la ikulahla khona isilwane ifike kube khona izinkukhu ezibulawayo sometimes kube khona amakhandlela akhwanyiswayo lapho emfuleni noma lapho ehlathini
bese ke mawulahla isilwane bese lo muntu okulahlisa athi phatha ingubo khona uzoshintsha ofike uyigqokile uyishiye lapho la ulahla khona isilwane. Lenyanga ke iyasuka yona ilandela la abantu belahla khona izilwane ngendlela abasuke belahla ngayo. Iyalandela lenyanga ishutha lezi ingubo lezi eyishiwa abantu mabeqeda ukugezwa noma beqeda ukugeza. Angithi uyawuza umehluko uma beqeda ukugezwa noma beqeda ukugeza lezo ngubo lezo ke esuke izoshintsha umuntu ezoshintsha ngazo iyahamba lenyanga iyayishutha. Mayishutha ithi bhekani ayenziwa lento, buka bashiya ingubo zabo, buka iziyalandela iyeduze kwamanzi iyayishutha ingubo zabantu, iyayishutha nezinkukhu ezilahlwe lapho, iyalandela iyehlathini iyayishutha ingubo eshiya abantu. Ithi ayenziwa liyonto, ithi lento mangabe yenziwa ushiya insila yakho la, uyabona ulahla insila yakho kanje, buka manje insila yakho uyilahle ehlathini kanje. And ngabona ukuthi abaningi ngoba ukhuluma ngensila elahliwe abaningi baba sensitive to the topic. Ngathi uyabona ke le ngizoyikhulumela nje ukuqondisa abantu. Ngizoyikhulumela ukuqondisa abantu, angisene ndaba nenyanga ekhulumile. Sengifuna ukutshela abantu ukuthi kahle kahle kwenzakalani bengabe uyolahla isilwane. Mfethu, uma uyolahla isilwane khumbula vele usuku uyolahla into esiyingxenye yempilo yakho, uyayicebula uthi ngiyokulahla. Hey, yabona ngasabantu bangizwe kahle lenkulumo engiza nayo ngoba lento ithinta impilo zabantu eziningi. Abanye abantu kade belahla kuthiwe balahlile ibuye lento ekuthiwa uyilahlile. Ngithi mina kuwena isilwane siba ingxenye yempilo yakho. Okwesibili, isilwane asihambi sodwa, sihamba namabutho. Izilwane azilingani njengoba nabantu emhlabeni bengalingani. Khona esikhulu, khona ekuripotwa kusona, ezinye izilwane eripotha kusona, khona eziyi second in charge, khona ezizingane, khona ngisho izilwane ezibizwa ngezingane. Mangabe uyolahla usuke uyolahla lamabutho ase attach kuwena. Ingakho mawuyolahla isilwane kufuna usilahle isilwane esi attach kuwena, uphinde futhi uyokhipha isilwane esisendlini ngoba lento ifike ibe attach kuwena, iphinde futhi sibe sendlini la usilahla khona, siphinde futhi sibe semsebenzini. Angithi amabutho ayazihlela ukuthi nina hlala mgadeni la emsebenzini, nina mgadeni la hamba khona, nina mgadeni bengabe selala ebusuku nimgcindezele, nivule ompompi, nahambe phezulu kwendlu, ningene emakatini kuhlupha amakati, yabona ningene kumaphara abuya gqekeze. Yilezi ezi in charge ekhaya. So bengabe uyolahla uqale ulahle lezi ezikuwena esigadela uhamba khona, noma uthi wenza ama interviews, noma uthi wenzani, noma uthi uyakhuluma nabantu uvela ube nesidina kube ngathi unesichitho, ulahla leso. Mawusulahle leso uyahamba uyendlini. Mawufika endlini ukhipha lezi ezisendlini eseyihlupha lendlini kunendlela ekhishwa ngazo. Mawusuqede isendlini khona lezi ezisuke zise office, uyabona. Mawusuqede ise office khona lezi eseyiphila kubangani bakho ukuthi abantu othi babangani sebelawulwa umoya olwa nawe, usujikelwa abangani bakho sebehlekisa inhlinini. Mawusuphumelela, it's a matter of must ukuthi mawusuthi ukhipha izilwane, shintsha nabangani aba-useless empilweni yakho. Onjani umuntu o-useless owumngani? Umuntu othi mawuxakekile uthi uyambikela ahlale landula, uyabona. Mfethu ngixakekile ngishoda ngopetrol emsebenzini athi nami kuyabheda. Mfethu njengamanje ngibizwe ku-interview anginayo imali yokugibela athi naye kuyabheda. Akukho la ethi ngizokusiza khona. Mzwane usenkingeni ufika eseshaya ngathi uzokududuza, engathi uzwelana nawe, kanti indlela ajabula ngayo engase uthi kule nkinga ongiduduza kuyona ngidinga nje only 5,000 ukuphuma kuyona, ngekaza kunike kodwa uzokududuza ngomlomo. Abangani abanjalo kuyaphunya. Udinga umuntu omngani wakho ozothi mawubhajiwe akukhululwe, athi mayebhajiwe naye
naye nawe umkhulule. Shuthi nihlanganiswe ukusizana, anihlanganisiwe ukuhlekana nokwenzana ilima nokuhlebana, nihlanganiswe ukusizana. Manje imost yabangani balawulwa ile mimoya elwa nawe, balawulwa ile silwane silwa nawe. Umngani wakho bengabe usenkingeni ushaye kathi uzokududuza kathi uzokuhleka, kodwa mangabe ufuna ukunqoba akakulekeleli ukunqoba. Uma ngabe uyolahla isilwane ke sengingena endabeni ke le eshiwe lenyanga, bengithi angiqale ngiyichaze le isilwane ukuthi ihamba kanjani. Mawusiyolahla isilwane leso hamba naso, kumele uphathe izingubo ezintsha. Mawuthi uyolahla isilwane, phatha izingubo ezintsha lezo, hamba nazo. Mawusufika emfuleni, ezintsha uzishiya emotweni ofike ngayo, awuyinazo emfuleni. Uphatha ini? Uphatha into ozoyibhinqa mawuqeda ukugeza emanzini, into eyayibhinqwe esheshayo ukoma nekulula ukuyibhinqa kuyaye kube yibhayi. Usuyabona ibhayi lingenaphi? Kulula ukuthatha ibhayi ngoba lilula, noma kuthelwa amanzi liyashesha ukoma, kulula ukulibhinqa futhi uvele nje ulirephe around wena. Ibhayi lingena lapho, hayi ukuthi ibhayi into yabantu abadala, into yezangoma, into yani, into ekulula ukuthi mawuvela kokugeza ulibhinqe, noma kukhona into yenzayo mhlambe umuntu uyabona khona into ageza ngayo, khona into elezi azogeza ngayo, ukuze ngalokho egqoke khumule akavele abhinqe into esabhayi noma into esathawula, ukuze kube lula bese egqoka lento ayifunayo, alahle phansi ibhayi agqoke lento. Lingaya lapho ke ibhayi. Ke ngibabona abantu abaningi amabhayi sebewenze ngazi ukuthi into othi mawukubhethe ibhayi shuthi unabantu abadala. Cha, wonke umuntu unabo abantu abadala, kodwa abantu abadala abanawo amandla afanayo. Iwona amehluko kuphela ngabantu abadala bethu esihamba nabo. Wonke umuntu ngisho iphara nabantu abadala, ngisho usomabhizinisi unabantu abadala, ngisho isangoma sinabantu abadala, ngisho umfundisi okhike nibhoboza unabantu abadala. Umehluko abantu abadala bethu abanawo amandla afanayo futhi abanazo izimpi ezifanayo. Ngeke ngithuke ke mina makubonakala umuntu enza into engajwayelekile kuthi hawu abantu abadala, kube sengazi ukuthi lo hloniphayo akanabo. Kanti unalo hloniphayo unabantu abadala, kepha unabantu abadala abalawulekayo. Lo seyihlanyisa oyihlanyisayo ovela sakazeke phansi awe, lo vela baleke, unabantu abadala kodwa abahlanyayo abangasalawuleki. Ulapho nje umehluko. Ulapho umehluko. Hayi kodwa ukuthi khona umuntu ongenawo abantu abadala, omunye azayitshele ngisho ihamba, omunye azadelele. Yinto ebudelele. Hayi miyekeni, unabantu abadala, miyekeni for sake man. Wonke umuntu nabo abantu abadala. In fact umuntu onabantu abadala nomuntu onedlozi la ngaphela uhlonipha more than anything else. Ingakho even izangoma iyona into enhle zenzayo uma ngabe izangoma zinabantu abadala. Indlela ehlonipha ngayo ngisho uhamba endleleni zibuye eceleni zize zigobe zithi makhosi zikudedela udlule. Mawunabantu abadala belawuleka uyahlonipha, mabengalawuleki hayi awuhloniphi. Okusho ukuthi mawuthi uyakolahla isilwane uphethe ingubo ezintsha, uphethe ingubo ezindala, ushona emfuleni. Umfula ayifani, umfula onamandla ekuzoba umfula kuphinde kube nehlathi eduzane unamandla. Lo mfula okwi open area awunawo amandla njengalomfula osehlathini. Kunezizathu zakhona ukuthi ngisho lonto, ngiyoyichaza ngelinye ilanga. Okusho ukuthi usuyaqala kuyaskipha isilwane. Mase uskipha isilwane ngeke ngisachaza ukuthi izinkukhu ezimnyama, izinkukhu ezimhlophe, izinkukhu enjani, kodwa afuna zibe khona izinkukhu. Ngoba manje ngithi mase usikhiphile ngabe into zokugqoka uzenze njani? Uyaskipha isilwane, uyayibulala inkukhu emnyama, uyagijima ubulala emhlophe, uye emanzini, uyageza emanzini, ugeza ukhumulile. Lezi impahla okade sewuyikhumulile yilezo fike nazo uzishiya eceleni komfula. Awuhambi nazo, awuzigqibi wena sathana ongazifokhole, uzishiya eceleni komfula. Awukwazi ukuzigqiba, uzishiya eceleni. Uzishiyelana eceleni ingoba zinephunga lesilwane leso ozoshiya la. Ukushiya kwakho lezi impahla inhloso ukuthi lesilwane oshiya la singakulandeli ngoba sisebenzisa iphunga masokulandela. Asiqhubeke sihlale la ngoba sibona impahla zakho, sitshela ukuthi usazobuya uyilande impahla zakho.
Uba nozoba nebhadi umuntu ofana nalenyanga ebihamba ishutha ke ithi bukani bashiya ingubo njengoba zisele lezi ngubo zisele nesilwane salomuntu beke wayithatha wena noma waba seduze kwazo noma wadlula ngakuleyo ndlela lesilwane esihleli nalezi ngubo senzani siyasuka ngoba asamthola umnikazi waleli phunga lempahla sesenzani sesingena kuwenake kodwa mangabe ezozigqiba impahla sizothi mase isilwane esengenile emanzini ngoba inhloso yokungena emanzini imolahla isilwane kufuneka umfula ohambayo ngoba ngenkathi ugeza iphunga lakho lehla nomfula ngenkathi lehla nomfula mangabe liphela ngoba lehla lize liphele mase liphelile siyabuya isilwane siza la kwisport la iqale khona le ndaba masifika khona awukho wena ongenani shiya imali emhlophe u2 so fica imali emhlophe masibheka ngaphandle nazi impahla isekhona mase siyahlala mase sihlalile silinde umuntu ozofika ezodlula noma inja ezodlula noma ini ezodlula mase singena kuyona mase siyaphila ngoba sesijwayele ukuphila egazini elishisayo lomuntu leyo kushiya ingubo zingagqitshiwe iyona impela mawumuntu wagezwa kwathi ulahla isilwane kwathi washiya ingubo ungaphatheki kabi uthi washiya iphunga lakho ehlathini noma emfuleni iyona impela into efunakalayo ngoba leli phunga lakho laziwa ilesilwane ozosilahla sizoqhubeka sona sihlale ngoba sibambele ephungeni kanti nenyoka iyawushiya umzimba wayo kuthi uyabuza yushiye umzimba mase ngena umzimba omusha wena mawukuthi ububambe iphunga lalomzimba omdala uyocathi khona inyoka elayo eduzane uyohlala eduze kombuzo wenyoka uyitshela ukuthi umnikazi walombuzo wenyoka uzobuya kanti ihambile inyoka mhlambe Cape Town nje ihambe ngomfula yabona wena wabona enye inyanga ithi khona imali ehamba ngomfula ebhede umuntu kodwa phela sothini uyabo so ngithi ngiyicacise bafethu leyonto abantu mabengazi abobuza ngoba makuthiwa ngihambile ngibonile ngizenzile ngiyazi ukuthi ihamba kanjani lento yakamoya ngithe angiphuthume le ngirespond to yona ukuze la ukhona mfowethu ungathi mawalahliswe umthandazi noma inyanga ingubo zakho bese uyayizonda uthi hey iyangilahlisa ngashiya ingubo esigangeni ezinephunga lami vele leli phunga lakho ingakho ubugeza ubushiya iphunga emanzini ingakho ukhipha umzimba ufana nenyoka mayisilahla isikhumba sayo nawe ubulahla ukuze izinto ezilwa nawe zidonse iphunga lalento inebhadi lenyanga ebihamba ishutha ingubo zabantu abayilahle kade belahlilwane ishuthe nezinkukhu ishuthe namakhandlela kade besebeza ngawo inebhadi leyanyanga ayishuthwa leyanto mawuyibona uhambela kude nayo ngoba isuke ikhona into ekade ithi izolahlwa khona yabona kuyenzeka omunye ilahleke kuyenzeka omunye athi uyalahla kanti ubeyiqolela abantu kugcina ngalahleka ngalutho kodwa bethe uyalahla kwalahleka usuyafika wena uhamba ushutha inkinga ke leyo awuyenzi nje leyo mistake ngithe nje ake ngiphuthume ngizoyilungisa leyo ndaba igama kuBhaka isibongo wanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathethe uBhaka udakwe yini ayikho into enoyibuza ngingayiphenduli ayikho into enoyibuza ngayiphenduli noma yini eniyibuzayo ngiyoniphendula noma yini enifuna ukucaciselekwa ngiyonicacisela nikhumbule ngitholakala ngolosithathu nangomgqibelo e44 Rocky Ridge Road eHillary lapha eUK umakhandakanda uyatholakala and bayajabula abantu base UK sebewuthola khona noma ukhoriyelwa mawuthe ukuba sebude buduze nakhona ufika within 1 day eUK nje kade bese nama message bejabula ukuthi umakhandakanda sebeyawuthola njwangela ke njena ke ngiyasebenza ngithi shuye eThekwini ngithi shuye ngapha ngithi shuye eThekwini ngithi shuye ngapha ngilungisela umhla ka14 October ngoba elamanqamu khona ilabo yobona khona abantu ukuthi makuthiwa uking lo kusiko kushiwo ini ukuthi uking ngiyakubongela wena onomakhandakanda ngoba ngaleli langa futhi siyobe sinqoba ngezinga eliphezulu mawungenawo makhandakanda qinisekisa ukuthi uyawuthola ngokusheshsha ngoba ayikho into oyibuza yona ungayiunderstand ukuze thola umakhandakanda kuvuleka abaphupho abantu bakini bakwazi ukuxhumana nawe noma kuthiwa bese bedinwe kanjani noma kuthiwa bese bekulahlile noma kuthiwa bese bengasakhulumi thola makhandakanda nje ukwazi ukuxhumana nedalwa ngoba idalwa zakho izona baba umuntu wangaphandle uza kamumva
edalweni zakho. Thola umakhandakanda noma kuthiwa amabhizinisi akho beseshona phansi avuke, noma kuthiwa abantu besebethi bafuna ukubulala, noma kuthiwa baba bese abantu ushawa umuntu wakini othwetshuliwe, ziboshiwe izinto, uyayiqaqa umakhandakanda into enjalo. Mawungidinga 0798130260 uKing Bhaka loyo. Kodwa mawufuna ukuza kumina uLwesithathu ne-Saturday umgqibelo enumber 44 Rocky Ridge Road eHirali, noma uthi King Bhaka Nzama ku Google Map ikuthatha easy iyokubeka. Mawuthe uyafona wangangithola efonini, don't stress, uLwesithathu ngikhona, Saturday ngikhona, only for you ladies and gentlemen. I love you more than everything else bafethu. Without you hayi ngeke ngaba ngena lo muntu enguyena. Ngiyanitshela nje ukuthi ngilento engiyona just because of you ladies and gentlemen. I love you so much. I can't compare your love with anything else. Yabo. Bapha yini bafethu, ngizokhuluma nani kahle ngoLwesithathu, sengifundisa ngoba hayi ngisazofundisa nje bafethu. Okhalayo notetemayo hayi fuck off, ngeke sizwe verse ngempatha baba. Sizofundisa ngoba before ngibe uKing Bhaka ngavuma ukuthi ngiyomela abantu, ngiyofela abantu. Mangithe into ngeke iziyenzeke. Ngeke iziyenzeke. Njoya ngasho ngathi bafethu, thina obethu umsebenzi ukusiza nina abantu enisemaphalamende, nina abantu enikusomabhizinisi nani. Ngelinye ilanga ayikho into ekuthiwa izinyanga seyingena ePhalamende, into engekho leyo. Kodwa phela mayiphupha ke mina ezingasho zithi hayi sihalele kwePhalamende, into engekho nje leyo, into engasoze yenzeka. Ngiyonikhumbuza futhi nangelinye ilanga ukuthi ngathini mina abathini bona kunjani makunje. Inyanga nje funa isiza abantu, inqobela abantu, hayi ukuthi nje ivele iphuphe emini daydreaming ithi sifike ePhalamende kanti insango iPhalamende. Kanti uPhalamende lezi impuphu zakomarket ezidayiswayo ukuthiwe ziletha imali enigoqwa abantu. Khohlwa baba, iPhalamende ngiyona insango. Khonyanga ePhalamende nje. Kuva kusho mina uKing Bhaka fuck off akho umuntu akhonyanga izinyanga azilaphe labantu abasebaphalamende ukuthi bangabulawa uza kwabo. Finish. Hayi uyokhompyutha neclient yakho. Hawu, client yakhe inamathenda, na ufuna amathenda. Hawu. Kahle bo. Nakho usokhathala bo. Izinyanga eziqamba amanga eziyehlala emjondolo. Ma uyakhona uhlathwa yipikile ithi fike ePhalamende yakho, kho Phalamende la fusek. Kho Phalamende lo. Ngasho ngathi ngizokhuluma futhi ngithule ngamabomu ukukhuluma. Ngangithi ngifuna ukugeqa amagula nga1 ngoba ngathola lonke iprofile. Bapha yini bafethu, ake ngiqhubeke la ngisebenze. Ngiyasebenza la njengoba ubona nje istadium lesi. Stadium sonke lesi. Ekobe kugcwele kusona abantu njengoba usibona nje, ubona istadium la. Njengoba ubona nje. Hayi ukuthi stadium mhlambe samasipala, cha. King Bhaka's Stadium. Nansi iKing Bhaka's Dam. Bese kuzoba iHoly Mountain. Angivumelekile ukuyishoot iHoly Mountain. Niyoyibona bengabe senifika iHoly Mountain. Angivumelekile ukuyishoot. Uyabo? Angivume bese ngithi angidlule nje. Futhi ngeke ngisaphinde ngilo ngikhuluma ke ngezinyanga ezafuna ukuye ePhalamende. Bese ngithi nje angivale namhlanje ngiyokhuluma maka ukuthi khona ongibhedelayo loke ngilandela nje, ngilandelwa impatha. Makhono loke ngilandela ke ngoba sengiyabuya. Kodwa njengamanje nje ngiyayivala le ePhalamende, soyibona ngo2024 ukuthi bayangena nani. Ngeke ngisalo ngikhuluma ngaleyo nto. Uyabo? Kodwa makhono yedwa okhulumayo ngiyobabhonya bonke, ngeke ngibhonye nje umuntu oyedwa. Ngeke akekho phela oyedwa ngeke nje yabe sezingeni lami. Mangibhonya ngabhonya konke. Kodwa futhi mangiyeka konke. Uyabo? Awu, ngeke nje ngibhonye into eyodwa mina, ngathi nginamandla abangaka nje ngivele ngizophendula nje ngenamazinyo. Fusek. Pendula ifake mina. Sekukhona imali ezintsha ke bafethu, zinganididi imali. Sekukhona imali ezintsha manje zinganididi imali. Noma futhi unemali sekufuna siqale sikubone nawe unayo imali entsha manje. Noma ngimuliswa abantu, uyabona bebemuliswa abantu befaka imali, ake bangaloku abantu befaka imali ezindala phela yonke into iyashintshwa. Ake nje bengabe kumulwa, ake ugqokisa umuntu manje imali entsha.
ungaloku nagqokisa abantu bengabe kumulwa noma kwenziwani imali ezindala kanti nishintshanini nje kugqoka imali ezintsha manje bengabe kumuliswa abantu ake ngigqokisa abantu nje mawunemali ngempela ake ufike ngo 200 rand bethuli bethe abasha sibotha awu inja amadoda ezazalwa zidla cheese sibotha inemali lo kodwa hayi ukuthi njalo mangabe ufaka umuntu ekhanda umfaka imali endala enoMandela wakudala sifuna uMandela omusha manje ake ngigqokeni imali ezinoMandela omusha manje bengabe ngigqokisa abantu kumula bafethu sikhathele lezi imali ezindala ngoba siyabona ukuthi uyabona nogcina nibolekana phela ukuthi nami ngisayohloma ungiboleke ngizomtshela umakoti abuye ayibuyise ake ngigqokisa abantu imali ezintsha manje sike sibone nje kuphephezele ema-umbrelleni noma enkehleni noma esigqokweni ke kuphephezele nje o 200 rand abasha hayi umuntu aleke phephezela no 200 rand abadala ngisho into zokugqoka ziyashintshwa uyangibona nje mina ngithenga isikipho esisha nasi iyashintshwa Papa yini bafethu ngiyalithanda kakhulu mhla ka 14 October siyobe sila kodwa ngolosithathu songena ke ngizobe ngizofundisa kule game bengidiniwe ngoba ngizwe umuntu efuna ukumislead abantu ethi mawuhamba ulahli into mawushinto ozokugqoka urong no uyena wrong lo the wrong Papa yini bafethu ngiyanithanda